Inzima impilo kumlingisi wodumo kuyizo neGomora u-Israel GP ma-Orange Matseke Zulu njengoba-ke engasayitholi imisebenzi yokulingisa. Ikhuluma-ke nephephandaba Isolezwe ngoMgqibelo. UGP ma-Orange uthe-ke useqoqe kaningi kwinhlolokhono yemidlalo yethelevishini, kodwa-ke akathathwa ngenxa yokuthi-ke usekhubazekile. Le nkakha yomlingisi ihlonishwa kuleli-ke nasemazweni aphesheya, yanqanyula umlenze emva kokuhlaselwa yisifo thizeni. Ubezwakala nasocingweni ukuthi-ke uGP ma-Orange ukhathazekile emoyeni. Umlingisi obike abe umculi wekwati uthe-ke ukulimala kwakhe emlenzeni kungase kubeke yimbangela yokuthi angazitholi-ke izindawo zokulingisa. Nokho-ke ngingajabula uma ngingathola umdlalo ozongivumela ukuthi ngisebenze amahora amafushane ngoba-ke umlenze wami usalulama. Uthe okwanamanje-ke akakasitholi isihlalo esinamasondo, kodwa-ke usahamba ngezinduku. Ngiyazama-ke ukuhlala nginethemba ngesimo-ke engikusona, futhi-ke ngiyafunda-ke ukwamukela. Uthe yize bekungelula, kodwa baningi abantu abamsizayo futhi abamesekayo. Umndeni wami, abangani nomakhelwane bami bonke-ke bayangisiza futhi bayangeseka, futhi-ke ngiyabazisa kakhulu-ke ngalokho, kusho-ke uGP ma-Orange. Uqhube wathi-ke nakube ngabonakali kwithelevishini, kodwa-ke ubesebenza nabakhiqizi bamafilimu futhi-ke esiza ekukhiqizeni-ke ifilimu nomngani wakhe. Bekuhlale-ke kuyiphupho lami ukuthi ngelinye ilanga ngisebenze ngikhiqize amafilimu. Ukulingisa akukaze kube indawo yami yokugcina, ngakho-ke lesi isikhathi noma-ke lesi isikhathi enginaso siyangisiza ukuthi ngigxile kulokho. Uthe ngaphandle-ke kokusebenza ekukhiqizeni amafilimu, uMatasa-ke ngomculo njengoba-ke ezokhipha i-album entsha. Ngiyakujabulela ukubuyela emculweni futhi ngiyethemba abantu bazowujabulela-ke umculo engibaphathele wona.